Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kuy'gameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi, lapha endaweni yaseMawoti, inanda yodumo, udumo lwey'gemegeme ezweni lezoni. Ekubikwa ukuthi-ke osukwini lwanamhlanje kutholakale-ke isidumbu sowesilisa oneminyaka ewu-34 sinamanxeba okugwazwa. Kuthiwa-ke lo wesilisa-ke uphume izolo njengomuntu oyophuza eyoyijabulisa nabangani. Nakho-ke namhlanje sekutholakala-ke umzimba wakhe phakathi nemizi khona-ke laphaya endaweni yaseMawoti. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. SikuTrend TV izohlezi ikhona la inilethela-ke nje iy'ndaba ey'mfishane ey'sematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.